sinje yobe. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Yabona mina nomfowenu sinje sifana nezithupha ezemakheni. Yonke leminyaka sisebenzisana naye, simsenaye kahle kakhulu. Oje ubufuna ngikusize ngani? Ngibe nomhlangano izolo khona la nabanye babasebenzi bakho mayelana nale mali le fanele ikhokhele kuthini. Kodwa ubuke kweneme nje ngalokho. Cha, bungamshingo. Ngiyazi ukuthi nanenza izinto ngendlela ehlukile phambilini. Kodwa sekukhona mina manje. Ngihlose ukwenza izinto ngendlela eqondile. Kahle kahle umthetho wakhe ubufuna ukuthini? Ngithi obaphethe balindele inkokhelo ethize ngaphambi kokuthi bakhulule imali yethu. Kunjalo. Hayibo. Uyabona mina ngiyasiqhenya ngalo mnyango wami ngoba ngihlala njalo ngifuna ukuthi uhlala njalo uhlanzekile. Kodwa phela uyazi nawe ukuthi kuhlala njalo kunalelo haphula elilodwa esihlahleni elibulile. Kungako ke ubona kunjena la e-office lami. Kodwa ke ngiyajabula ukuthi ukwazile ukuthi uze uzongiluma indlebe. Wenje ngiyabonga kakhulu. Hayi, uyindoda ngempela ehloniphekile. Kanti ke ukukhuleka ngizolungisa lento. Bonga mina mshengu. Sale kahle mfanayo. Sizahamba kahle. Basuka siyona sikwena. Ayashintsha impilo